Uke sikubingelele sikwamukele izindaba ezihora lokuqala emini lezi ndaba nizithulelwa uNkosazana wakwaDambuza Maguba nazo ezinohlonze emini nje. And devote myself to the well-being of the Republic and all its people. So help me God. So help me God. Namhlanje kufungiswa amalungu eCabinet elisha eKapa. Leli cabinet libandakanya amalungu amaqembu ehlukene aqokwe ngaphansi kwesivumelwano sohulumeni wobumbano. It would not in any way be proportional, not even wildly. It would not reflect the will of the voters, and it would not reflect inclusiveness. Usihlalo wesigungu esiphezulu eqenjini iDA uHelen Zille uthi akwazi ukuthi iANC ngabondlovu kayiphikiswa uhulumeni okubambisana eGauteng. Lokhu njengoba lamaqembu ephinde ehluleka ukuvumelana ngokwabiwa kwesikhundla. No, let's play the game. It's an open game. We are in a good situation. We play good and good results. We have a good spirit in the team. Ayaqhubeka amalungiselelo amaqembu ayishagalombili adlulele esigabeni sama-quarter final omqhudelwano i-Euro 2024 oqhubekayo eGermany. Amalungu ePhalamende asanda kuqokelwa ezikhundleni kuhulumeni omusha wobumbano enze izibophezelo zawo zezifungo ngokuthi azosebenza ngobuqotho kuhulumeni lapho ejutshelwe khona umengameli wezwe. Ukufungiswa kongqongqoshe beminyango kahulumeni kwenganyelwe yinhloko yamajaji uRaymond Zondo eKapa. Sobuyela kule ndaba ephambeleni. Asiqhubekele phambili ke mbukeli usihlalo wesigungu esiphezulu eqenjini iDA uHelen Zille uthi akwazi ukuthi iANC ingabondlovu kayiphikiswa kuhulumeni wobambiswana esifundazweni eGauteng. uZille uzwakalise lokhu ekhuluma nabezindaba ngaloko abaphume nakho ezinqoqweni beziphakathi kweDA neANC ngokubunjwa kahulumeni wobumbano esifundazweni eGauteng. Usihlalo wesigungu esiphezulu seDA uHelen Zille uthi nakuba izingxoxo sezihambe ibanga elide kepha bakafinyeleli esivumelwaneni sokubusa ngokubambisana esifundazweni eGauteng. uZille uthi ezikhundleni eziyishumi zeCabinet lesifundazwe iANC befuna ukunika iDA izikhundla ezintathu nje kuphela nokuyinto engahambisani nomthetho olawula ukwabiwa kwezikhundla ngokwamavoti. Clearly, that would be a violation of the proportionality clause. It would not in any way be proportional, not even wildly. It would not reflect the will of the voters, and it would not reflect inclusiveness. uZille uthi emveni kwalokhu iANC beyisivuma ukwengamela iminyango eyisithupha kanye nesikhundla sikaNdunankulu nokunika iqembu iIFP umnyango owodwa kepha lokhu ke akwanele. Now we have no problem at all with the IFP coming in. In fact, the IFP was an initial signatory to the statement of intent, and we believe they should be there in good faith. So we have no problem with that at all. But it is still wildly out of proportion to give the ANC 6+1, the DA 3, which is less than half of what the ANC has got, although we're almost the same size electorally. Kusenjalo kulindeleke ukuthi unobhala jikelele weANC ufikile embalula abe nesithangami nabezindaba malungana nokubambezeleka okufinyelela esivumelwaneni ngeCabinet likahulumeni wobumbano phakathi kweANC neDA esifundazweni eGauteng. Lowo owabe nguNdunankulu waseGauteng uTheko Sekhwale uthi amalungu ayingxenye yohulumeni wobumbano usofanele aqhamuke nemigomo ezolandelwa ngaphakathi kweGNU. Uthi uhulumeni wobumbano wokuqala ngo-1994 wahlakazeka ngenxa yokuthi yayingekho imigomo kwakuvunyelelwe ngayo ukulawula ukubambisana kwamaqembu. I see what's happening in Gauteng and so on. I would urge them, go back to the negotiating table, all of them. Especially here, I used to be the premier here. This is the heartbeat of South Africa. This is the heartbeat of the economy. This is where social life, everything about South Africa is here. Gauteng is the centerpiece of South Africa. I would say to them, go back. The alternative, as they say, is too ghastly. Because if the politicians or the leaders fail to manage these numbers, the people who are sitting out there, they failed. They're going to go out in the streets. Voices, T-shirts, flags, protest stones. You're stoking the fires.
Asibuyele kwindaba ehamba phambili. Amalungu ePhalamende asanda kuqokelwa esikhundleni kuhulumeni omusha wobumbano enze izibophezelo zawo zezifungo ukuthi azosebenza ngobuqotho kuhulumeni lapho ejutshelwe khona ubumengameli wezwe. Ukufungiswa kongqongqoshe beminyango kahulumeni kwenganyelwe yinhloko yamajaji uRaymond Zondo eKapa. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kanye nenhloko yabehluleli ijaji uRaymond Zondo bengamele uhlelo lokufungiswa kongqongqoshe kanye namaphini abo eminyango kahulumeni. Iphini likaMengameli uPaul Mashatile uqoke umengameli ngokusebenzisa igunya lamandla akhe omthethosisekelo. Do justice to all and devote myself to the well-being of the Republic and all its people. And so help me God. So help me God. Thank you. Ongqongqoshe abasha bathi bayawuqonda kahle umsebenzi obahlalele kuhulumeni weGNU. Ungqongqoshe womnyango wemfundo ezisekelo uSiviwe Gwahube ufuna ukubhekana ngqo nodaba lwezikole namanje eyisasebenzisa izindlu zangasese zemgodi. The issue around pit latrines, I'm going to be very much the pain for the DG in the next, time, in the next while to make sure that pit latrines are eradicated in South Africa. It cannot be that 30 years into our democracy, there are still children who are dying in pit latrines. Ungqongqoshe wezokuvikela uNG Motshekga kanye nongqongqoshe wezemidlalo uGayton McKenzie nabo sebewahlonzile amaphuzu abazoqala ukubhekana nawo uma beqala eminyangweni. I'm not a soldier, I'm not going to fight. So I'm the head of policy. I work on the basis of the policies of the governing party, working with a team of experts. So even in education, I was not teaching. Why is it that artists are struggling in this country? Why is it that sports people must have fundraisers while there's a department that can cater for that? Those are my first priorities. I need answers. I've asked them immediately today at 3 o'clock. I want to meet the top management so that they can answer those very difficult questions I will be posing to them. Osekubhekiweke manje uma bephothula ukufungiswa kwabo ikhundleni yizinga lokusebenza kwabo besebenzela izwe njengokwezethembiso nezifungo abazenzile zokwethembeka. Abasebenzi emkhakheni wezokuxhumana bakwamukela ukuqoka kukaSoli Malatsi njengongqongqoshe omusha wezokuxhumana nezobuchwepheshe. Inyunyana iCommunication Workers Union isicela uMalatsi ukuba ahambise phambili ukutakulwa komsakazelo omphakathi iSABC. Kusenjalo inhlangano iSouthern African Communications Industries Association ikholwa ukuthi ukuba musha kaMalatsi kuzoletha okusha kulomkhakha. uMalatsi ngomunye wamalungu eDA aqoke umengameli Cyril Ramaphosa ezikhundleni eziphezulu. Emsebenzini wakhe omusha uMalatsi uzoba nezinto eziningana ekufanele azibeke phambili ezifana nokuguqula isimo seposi kanye neSABC phakathi kwezinye. Inyunyana ke yezokuxhumana ithi ikhathazekile ngesikhundla senqubomgomo seDA kanye namalungelo ezisebenzi. Deputy Minister has a good track record with the labor unions. And so we hope that he continues this relationship where we have strategic engagements when we reach deadlocks in the various companies or SOEs. Umkhakha wezokuxhumana oshayele ihlombe uMalatsi wathi uguquko kanye nokwabiya kwezinsiza eSABC kumele kubekwe eqhulwini. Ezinye ke izinhlangano zigcizelele ukubaluleka kumnyango uhlanganiswa neminye iminyango kahulumeni. What excites me about the new appointment of Solly Malatsi is that he's significantly younger, and he's grown up in an environment where he would be comfortable with digital technologies, and I think that what he'll bring to the party is a new perspective on what communications and digital technology means to young people living and working in South Africa. Abahlazike sebenxuse uMalatsi kuba aqedele inqubomgomo yezokuxhumana. Ungqongqoshe wezasekhaya osanda kuqokwa uDokotela Leon Schreiber uthi akazibophezelo kwamanje ngekusasa lezincwadi zabaseZimbabwe ezibagunyaza ukuba kuleli ngesikhashana iZimbabwean Exemption Permit. Wathi kwamanje uzogxila ekwenzeni umsebenzi wakhe ngendlela efanele. Lezi ncwadi okuhlelelwe ukuba ziphelelwe isikhathi ngolwezi wonyaka ozayo nezivumela abantu baseZimbabwe abangu 178,000 ukuba bahlale kuleli basebenze futhi bafunde kuleli. uSchreiber ukhulume ngezinhlelo zakhe njengongqongqoshe wezasekhaya.
I have to go and study those court judgments. I will need to get a sense from the people in the department who I've already engaged with yesterday, a lot of people that I'm really looking forward to working with in the department, to get a sense of what went wrong. And I think we need to learn the lessons of how this permit was handled, because you're absolutely right, Canny, this is broader than just one permit, because this is going to affect how you handle immigration issues actually across the board. And so we're going to have to take some time, not rush into anything, because I think that's one of the issues that we saw in these court rulings, is that we need to go and consider really that we are acting rationally within the rule of law before we make any of those decisions. Mbukeli sisathe qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela udaba luthi wemukelwe ngelikhulu isasasa umculo wakuleli uMakhadzi ngemva kokuhlabana nendondo yeBET emcimbini obubanjelwe eMelika ngempela sonto. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena udabeni oluphambili besibika ukuthi Ngiyaqhubeka ukufungiswa kwamalungu eCabinet elisha eKapa. Leli cabinet liyabandakanya amalungu amaqembu ehlukene aqowe ngaphansi kwesivumelwano sohulumeni wobumbano. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo usigcinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Umengameli waseMelika uJoe Biden usehalalisele umengameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa ngokubuyela kwakhe esikhundleni njengomengameli wezwe ngaphansi kwahulumeni omusha wobumbano. Okhulumela umengameli Ramaphosa uVincent Magwenya udalule ukuthi phakathi kokunye engxoxweni kaBiden kanye nomengameli Ramaphosa babhunge nangokuqiniswa kobudlelwano phakathi kweMelika kanye neNingizimu Afrika. President Biden phoned President Ramaphosa to congratulate him on his recent election and the successful formation of the Government of National Unity. President Biden pledged that the United States will work closely with the 7th administration in South Africa on key areas such as economic growth, job creation, social development, and climate change, as well as South Africa's presidency of the G20 in 2025. President Ramaphosa expressed his appreciation for this commitment and, in turn, extended an invitation to President Biden to undertake a state visit to South Africa. Esinye zesizulu zesigameko sokusha kwesakhiwo usindiso enkabeni yeGoli namhlanje sizazikhotha amanxeba ngalomshopho wehla nyakenye uSiphiwo Ngcobo washonelwa ingane yakhe eneminyaka emibili ubudala eyashona kusha isakhiwo. Lesi sisulu besiyingxenye yomkhankaso kahulumeni njengoba kuhlolwa ezinye izakhiwo enkabeni yeGoli ukuze kwenziwe isiqiniseko sokuthi lezi zakhiwo zisesimene esifanele. Sila esayibhono la silinde khona ke ukhomishana ke wesigcawu leseka sasiphenya kabanzi ngembangela yomlilo eyaqubuka lapha osindiso ngenkathi kushona ke abantu ke abangaphezulu kwamashumi ayisikhombisa. Njengamanje ke ngizokwethula ke isihambeli sethu okuyisisulu umama owashonelwa ingane eneminyaka emibili ngesikhathi kwehla lesigameko. Mama siyaxolisa kakhulu ngokuvusela ke emnjunju nobhlungu ngenxa yalesigameko. Siyacela ukuthi usichazele ukuthi njengamanje uzizwa kanjani ngemva kokwehla kwalesigameko esibhlungu kangaka. Njengamanje ayikho nje into engathi iright bhutwami. Angazi ayikho kahle into engakuchazela wona ngithi iright akukho nje okright ngoba nala isihlala khona kuyafana futhi khona kuze kuwe sokudlula ngishibhilidi lele besikulo. Angazi ngizokuchazela ngithini akukho nje okright isince kwenzeka. Njengamanje ke amalungu ekhomishana okufaka phakathi ke inhloko ke yayo ikhomishana uJustice Sisikhambembe alibhekise ke manje kwezinye zezakhiwo zala enkabeni yedolobha iGoli ukuze kuyopeqululwa kuyobhekwa ke ukuthi ke ngempela zisesimene esifanele inlezi zakhiwo ukuze kwazi ke mbukeli ukuthi kugwenywe ingozi noma isigameko esifuzele sesaqubuka lapha ke esakhiweni usindiso. Igama lami ke uCalvin wakadludla endabeni zeSABC ngibika ngiseGoli.
Ikhomishana yamalungelo amasiko nezikolo ithi yize ingeke ishayela amabandla umthetho ngesikhathi okufanele akhonze ngaso, kodwa iyawanxusa ukuba aqaphele uma esingethe izinkonzo zasebusuku. Lokhu kulandela ukuthi abazalwane be-Africa Evangelical Church behlaselwe bakhuthuzwa ngesikhathi bebambe ingqungquthela yabo ePitoli ngaseSoshanguve. Ubusuku bokudumisa uphenduke isigameko sodlame njengoba abazalwane bakuleli bandla begaselwe izigebengu zabakhuthuza. Abanye abazalwane bathole ukulimala ngesikhathi behlaselwe yilezi zigebengu. Isigameko sibonakala kumakhamera e-CCTV ngesikhathi senzeka. Umfundisi Nicholas Giana uchaze ngokwenzekile. They ordered everybody to lie on the floor. They started taking cell phones and assaulting elderly people, and one of the person was assaulted was admitted to hospital. Amabandla ajwayele ukusizwa amaphoyisa noma asebenzise iminikelo yabantu ukuze akhokhele ezokuphepha njengoba izinhlangano ezingenza inzuzo nje. Lokhu kwenza kube lula ukuthi ahlangabezane nezimo ezinje. Ikhomishana iCRL iwanxenxe ukuba aqaphele uma ebamba izinkonzo zasebusuku. We make a call to the religious sector as a whole to leave their valuable assets behind so that they don't go with them to church. For instance, your cell phones, your money, and so on and so forth, because these are the things that are attracting the thieves or the criminals into these churches when they are praying. Amaphoyisa aseGauteng athi ayasiphenya lesigameko. Iziphathimandla ziyaphenya insolo zokuhlunyezwa kwezingane ekhaya lezingane Benevolent Children's Home eChatsworth eningizimu yeTheku. Lesikhungo sesibhekene nezinsolo ezimbalwa zokuhlunyezwa kwezingane. I-Arian Benevolent Home Council iyinhlangano engenza inzuzo enakekela izingane, abadala kanye nezisulu zodlame lwasekhaya. Le ndawo ike yabhekana nengwadla ngezinsolo zokuhlukunyezwa kwezingane. Kusolakala ukuthi enye yezingane ehlala kulesikhungo yatshela onakekela izingane ngoMeyi mayelana nokuhlukunyezwa. Abane kwabayi-16 abanakekeli baxoshwa ngemuva kokutholakala benecala lokushaya izingane. We suspended immediately the day that we became aware of it. Okay, disciplinary action was taken. They were dismissed. So the first priority for us was the protection of the children. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uNkosikazi uMbalishinga usezwakalise ungenami ngendlela abaphathi balesi sikhungo abalisingethe ngayo lolu daba. Ngokukhuluma kwethu ke nemanagement myself njengo-MEC ngikuvezile kakhulu ukuthi kuyasiphoxa ukuthi kuze kwafika isikhathi esithile lezi ndaba bona njenge-institution bengazazi bekufanele ngabe bayayibona ngoba sihamba njalo la kuhlala khona abantwana labalala khona labafunda khona makuthiwa sekunesikhathi kuqhubeka nginenkolelo enkulu ukuthi kufanele ngabe khona umuntu oke wakubona noma wakupick up kungaze kufike kuleli zinge kufike kulona. Lesi sikhungo sithi sekusungulwe umthetho omusha ukuziphatha kwabasebenzi futhi baqeqeshwa kabusha. Iziphathimandla zithi zizokwenza uphenyo oluzothatha amasonto amathathu ngazo zonke izinsolo. NgingoNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. uMakhatsi okhale wemuka nendondo iViewers Choice Best International Act eLos Angeles eCalifornia wamukelwe kahle esikhumulweni sezindiza iOR Tambo eGoli namhlanje. Wamukelwe kahle kakhulu namhlanje kusene esikhumulweni sendiza iOR Tambo umculo wakuleli uMakhatsi emva kokuthi ekhale wemuka nendondo iViewers Choice Best International Act emcimbini wendondo weBET eCalifornia ngesonto ebusuku. uMakhatsi uthi ubona sengathi uNkulunkulu ubemzwela ngalendondo njengoba ebhatanisile nje ngenkathi yaphesheya kwezilwandle. I think God was with me. I think he felt the pain that I was feeling, that, you know what, this girl, she had to take her last money, she had to go next door. But this time around, I have to bless her with this BET so she can make that money times 20. So I feel like it's all about being patient, believing in yourself and, you know, manifesting, because I went there because I was manifesting and I believed in myself. Umnyango ongazange umeseke ngenkathi ethatha uhambo kodwa wafinyelela ukuzomemukela eOR Tambo. uMakhatsi uthi lokho akusho lutho, ukholelwe ekutheni umnyango usiyokwazi ukusiza abanye abaculi ngokuzayo ukuze bengagcini beboleka imali.
All that matters is today I'm here with the BET and I was representing South Africa and they came to support this award. The rest is just a history, you know. I feel like from today on they will support more and other artists that will be going. So they cannot go and borrow money like I did. uMakhathi akusuyena yedwa umculo wakulelo nqobe eCalifornia njengoba noTyler odume kakhulu ngengoma esihloko esithi Water enqobe iBest International Act kanye neBest Newcomer. Silindo kuhle ngiDA indabeni zeSABC. Lusephezulu uhwebo lwerandi esimakethe mina. Libiza u-18.48 edoleni laseMelika, libe ngu-23.49 kupondo kanti lingu-19.88 ku-euro. Ipula laseBotswana libiza R1.36. Isephezulu inkomba yezabelo eJSE. Igolide libiza $2,343 i-ounce, iplatinum yona ibiza $1,001 i-ounce, uwoyela ongahluziwe ubiza $86.60 umphongolo. Amaqembu ayishagalombili kulomqhudelwano we-Euro 2024 wakulonyaka alungiselela imidlalo yawo yama-quarter final kulempela sonto ezayo eGermany. NgoLwesihlanu iSpain sizobhekana ngqo nabasingathi bomqhudelwano bese ukuthi umdlalo wePortugal neFrance ulandele kamuva. Ingilandi izozwana amandla neSwitzerland ngomgqibelo bese kuthi iNetherlands igadulisana neTurkey. Ompetha balomqhudelwano amahlandla amabili France abakadlali ngendlela egculisayo kuze kube manje. Leli qembu kubenzima ukushaya igoli emidlalweni walo neBelgium ngoba lizela sizwa igoli elingene ngephutha lomdlali wayiBelgium. iFrance isizogadulisana nePortugal kwandulelo amanqamu. Lamaqembu ake abhekana kwamanqamu kuwo lomqhudelwano ngo2016 lapho iFrance yaguqa khona ngegoli elilodwa eqandeni idlalela ekhaya. Yayibhalwe emehlweni injabulo kuSwitzerland emva kokuguqisa iqembu elivikela isicoco iItaly esigabeni esedlule. Manje seyizobhekana neNgilandi ngomgqibelo. Leli qembu ligcile kakhulu ekwenzeni kwalo kahle kanti futhi alifuni ukuthi libe yiqembu eliqagulekayo. When you see the squad from England and the squad from my team, the value from England is much bigger than our team, and now let's play the game. It's an open game. We are in a good situation. We play good and good results. We have a good spirit in the team. Kusenjalo Slovenia basemukele kahle kakhulu abalandeli bazo ngenkathi sibuyele ekhaya emva kokuguqiswa iPortugal. Bafinyelele esigabeni somkhumlajezi emqhudelwano nomkhulu okokuqala nqa. Abalandeli bathi izeliguqile iqembu bajabule ngekusasa lalo iqembu eliselincane. Ingulungwane ezeneme zabalandeli beGeorgia beyicwele phama enkabeni yenhlokodolobha yezwe ukuzokwamukela iqembu ebelingene kokuqala kulomqhudelwano. Umengameli waseGeorgia unikeze umdlali ngamunye Order of Honor okungenye yeindondo eyisezingeni eliphezulu eGeorgia. Bukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu.
Vukele sibeka lapha indaba zehora lokuqala emini. Siyabuya futhi ngehora lesikhombisa. Umusa wenkosi ube nani nonke.